Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami nguVusi Mavuzana. Kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Udaba olukhulu luthinta izingane zendidane. Konke esikukhulumayo ke lapha bafowethu khumbula ukuthi kuyuvo lwethu njenge-channel sisuke singakhokhelwe lutho ukuthi sikhulume lokho esikukhulumayo. Sizobheka ke laphana esike sakubona ke laphana ingane yentombazane kaMtshengiseni ise studio nayo iveza ngokusobala ukuthi izoqopha umusic wayo. Abantu abaningi bebeshiya imibono nje yahlukene ngalo ladaba. Sithi ke nathi asikuveza ukuthi lo daba sesike sakubona salithuka ukufakela izibuko ukuthi kahle kahle ngabe kwenzakalani. Intombazane nje obichazile noThamesha ukuthi izokhipha i-single track nayo iyacela ukusupport. Izinto ezeke zenzeke izinto ezenzakalayo ke lapha nabafowethu uma kuthiwa niyacula ninonke ekhaya niye ningasupporteki ngendlela efanayo. Ngizokwenza umzekelo nje njengengane zecalaha indodakazi indodana yecalaha umzukulu kaShafuza naye uyacula lo mfana kodwa manje isupport akayitholi ngendlela ngesimo sokuthi bakhona obaba bakhe abadala abaculayo isupport eningi bayinikeza bona. So i-advice lenginikeza indodakazi ukuthi mhlawumbe uma ukuthi support igcina ingayitholi ngendlela efanele kuyobe ukuthi no hayi ukuthi ngoba nakho beyizonda ngoba yona yomuntu wesifazane kodwa ke kuyobe ukuthi abantu phela nathi abantu bayangancane balandela lo suke efike kuqala futhi abantu mabaye bakholwa lo ufike kuqala kunzima ukuthi bakholwe ofike ngemuva. Siyafisa ukuthi intombazane nayo ibekezele mhlambe isigcine sisoze sifike nayo isikhathi sokuthi mhlambe nayo igcine idume ifane naye ubhuti wakhe lo olida amageza amahle njengamanje. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini uma uke wayizwa iclip yentombazane le okuyindodakazi kaMtshengiseni kade se-studio laphana ishaya ingoma laphana iya-recorda njengamanje. Kuthini wakho ukuphawula ngalo ladaba uma kuvela indodakazi nayo isithi iyacula? Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinzisa sikacinzene phela ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta i-video entsha. Si-channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Igama lami ngukhonzogcina wakagcwensa. Ngidumengele indodakazi yendindane. Ngizalwa Mtshengiseni mfokagcwensa indindane evangisukudida abaningi. Ngisuka phansi emsingo kwamajozi emngeni kondimandi. Njengoba ngilana e-studio ngize ngokuzokhipha ingoma eyi-1 ukuze ngizwe ukuthi abantu bayamukela kanjani bese ngiyaqhubeka. Ngiyabonga.